Kungabe unesifiso sokuba umculi kamaskandi? I-Select Africa TV. Inethulela nanku umncintiswano kamaskandi obizwa ngokuthi #InkunziSematholeni Maskandi Online Competition. Kulo mncintiswano uzothola ithuba lokucula yingoma zabaculi esebevele bekhona emculweni kamaskandi kanye nezakho izingoma uhambisana ne-live band. Kanti ama-auditions azoba ngomhla ka-25 March kuya kumhla ka-29 March kuwo u-2020. Indawo ise-GMD Record Studio, number 56 St George's Street, kwi-second floor. Kanti amaciko angu-20 azokhetha lapho yiwona azongenela umqhudelwano onomklomelo olinganiselwa kwimali engango-10,000 rand kozodla umhlanganiso, aphinde athole ithuba lokuqopha i-CD yakhe yomculo mahhala. Kanti asikubeke kucace ukuthi ukuzibeka ethubeni lokungenela lo mncintiswano, uqale ungenele inhlolokhono, ama-auditions, kubiza u-200 rand kuphela. For more info, please contact i-Select Africa TV kulezi zinombolo ezilandelayo: 071 37 00268, 067 79 02627. Kanti futhi ungasithola ezinkundleni zokuxhumana ku-Facebook page lethu, Select Africa TV.